Because drink man. Look more for general from the paper. Errors are good. Here in my favor, I think I stay. What I should just add there, the sort of woman. Auch im Dunga, also, was da sind, baut es kurz für ihn, muss nehmen. Kalima yala kwa Afrika usalama na mathuba Usalo dala babafika samne. uzungakhali ngale ngane yakho ngoba umkhulu uyahamba emakhaya izosala Hey bolo baba, ayi fezeka amaphupha ami. Ngikwenze njani? Manje abasemba lamajinto usayeva. Akanjani? Namhlanje unazo yeza. Futhi ngeke ngimdubule. Ngangeza bolo. Kanjani? Usaja. Yawa ne wasu ne kuka wai sai nawa. Ba gutu ya su ce bai zama ne. Da kuma ga ga ma kuma ga ka
le ngani ngiphatheke kabuhlungu ngale ndaba kaSizwe. Yini ma usenzele gazi? Ngizongizwa ukuthi wenzile uJebezi. uSizwe ufuna imali yamafa okuhlungu ufuna yonke bahlabami. Awuyahlanya loyo mama. Omnyoke phela. Vele mntana. Sengathi uhlangene nje emaphila nesifa nomfundo. Uhlangene impela mama. Hayi. Sazi. Sengicabanga ukuhamba manje ngekhaya ekoleni. Ngobani kodwa? Khona-ke umshiye nabani uma efika? Angeke ngiyamshiya ngabe ngilinde ukufa phela ngiqhubeke naye uma afika naye amazi. Bengibeka nganje ukuthi ngenxa kwamafika kade sayikhuze la ekhaya kodwa-ke. Sebenzelela omhlawumbe usazojinja. Bengeke ngize ngikwazi ukubekezelela Nkosi yami ngabe ngilinde ukufa phela ngabe ngiyindeni. Kodwa ubhuti wami manje mafikile wenzela ngithi nambe kanjani? Go. Sanibona. Ya. Bukas. Abanja. Dalo kushiya takulanga. Ngalendlela okuyiwayo. Ngiyalima ngishaya isivati but ngincane ngiyabo. Ya. Chef lo khona kukhulu ngiyaqala ukuthi okimba wanje umuzi ukaza athi sashintsha bese saya kuphindela emizlishi ya indaba malume nje igcina ithulile kanjalo afika amaphoyisa abhala istatement kwagcine kuphele kanjalo. Kanjani sho uyangakuphi anje? Kwanti sayikhiphile kwanti nasemoya. Okubuhlungu ukuthi abangani basiza abasolekayo ukuthi badubule lapha ekhaya abazali. And siyabanga futhi sobabanga. Rewind, homie, and go. I'm in. Kid. That's the good music. Some of them kids, man. One is in Jazami. Son of the flu. Now I'm in Bazana. 1, 2. One is in Jazami. Here what that? Now I'm in Bazana. Lanu Zokobi Kola player killing it. Zopangi. Tiga Tina Gula. Coba. Coba manjan bodoh. Smash pit, tinggalin. Belum, dia ni sudah. Lagi rilis sekanyu, Bolo, kulman tiada. Assembly dah sonde. Apa kan?
Sizwe. Kyo mosha wakipi. M2. Tell us this. Laban abaningi kanjena laphaya. Hayi. Of course we go. Who the F did you mess with? Mina nginginga ma top lead angishayisa abantwana ngasilunga speech ampruvela abantu ngasilunga sharp chibi mangipite na sal phela ngimdala nina nsakasa ngisebancane nimbe kubafana bang it's cash time sesibala imali njengonkulunkulu kade ngandiyali ngijabula iflows osala baba boba nebawekhi ngithi laba awona ngeke ngifuna ngisaka ngikhumbuze ngiyakhila bafana ngoba ngibasi kanye bashana ENECRE Still, awusho bana giving in the land. Ngoba uqala nje ngizomele nje phela. Wolo. Ngidaya ke impilo yakhe. Ayeke yomuntu please. Still, uzeka phela. Bona bolo, ngazofena ngihambe emva. Khathali. Hayi kahle kancane wena sibizanga wena lo sihamba isikhathi. Ayazi bolo, ngale ngihambe ngiyahamba namandla. Hawu yasho. When can obvious assessment suit? Section number baba. Isaloshumba umrewe Kibeli waloga eliye Neskupa sitamakia mafiwe Isaloshumba umrewe Kibeli waloga eliye Neskupa sitamakia mafiwe Yebati Tiyene bisaye logis Enge na makruka minangi atleti mobi Yebati Batu sisaye logis Enge na makruka minangi atleti mobi Utensen Minang zobathengisa bo 17 Make sense Hinde ngiyathembisa nginja ngifele mpi No doubt Mina ngiyabomisa ngibagcina nge-drought Check that out Mina lama out ngiwaqreba nge-mouth Movie crowd ngesandla Didisa umxhaka kanganani Ngiphisa idola kwi-pound Ngikhuphula irandi ungathandi Ngimnandi Mase ngiqeda lapho ngifasa ibhande Bafana nenzani Ngihlangene nenje indidane Nesdoubt isipinzana Ngihlangene iflag ibhizana Ngihlangene inkedama Izinje ezinokuphatha boklama Hende ziyathembana kwi-strat ziphila ngokuzama Khawuka magodo zobhodela phila amadoda Sumba umrewe Kibeli waloga eliye Neskupa sitamakia mafiwe Sumba umrewe Kibeli waloga eliye Neskupa